Mbangendo I'm speaking. Sanibonani. Yebo. Njani? Ngikhona njani? Khuluma nobani? Ukhuluma noNtombento. Njani webazulu? Ngiyaphila. Wena mntana yazi ngithatha ucingo nje ngafona. Yebo. Yazi ngidekike kakhulu ngilapha kwesakapthetho ethezama. Oh yebo. Manje kuwile lokho kuthiwa iLotto. Oh, congratulations. Ubantu yasho nje mntana kubo yazi. Hawu ungajabula phela muwinele wonshushu nemali. Khona basho njalo abaningi. Shithi bathe 8 million mntana. 8 million? Yeah. Oh, okay. Manje ngiyasaba mntana ukuthi angifundile phela ethezwa. Hayi ungasabi. Inkinga yabe enkulu ukuthi ngizoyenzana le mali. Yazi ebusuku bonke izolo ngilaleka lala akucabangeke. Thatha ucingo nje njengamanje ngifonela noba yini ngibone namba akazi ukuthi ngithini yabo namba ngiyaqala nje ukufona nocingo la. Hayi ungasabi and phela muthi awukwazi uyisebenzisa kanjani. Yingakho sinamabhenki. Amabhenki aya-advise ukuthi kufanele uyisebenzise. Nanso akufuna abantu abazodla imali zabo. Hawu ngeke bayidle bazoku-advise nje kahle. Ukuthi yazi ngiyathula ngiyabopha lapha ngiyaphopha ngiyayigcinza. Kodwa manje aphophi nakho ngempela banginikile athi ngesegidani ba-ofisini akhona lihlala banginikeza. Hayi uyabona umnyango oright-ke mina ngaka-advise ukuthi nje vele uye ebhenki bazoku-advise kahle ukuthi imali yakho uzoyidla kanjani. Manje ngoba lapha thikho walikho lapha ibhizinisi ofuna ukulivula lapha. No lutho. Lapha ngikunike funding. How lutho not at all. Not at all. Uzoshadile? No, ayangikashadi. Oh, ingane unazo kodwa? No, anginazo futhi ingane. Iminyaka emingaki lapha? Hayi ngeke kwazi ukutshela iminyaka yami over the phone. Sengikhulile nje. Sengimkantshobomvu. Juju nje. Yeah. Ola ko 20 something. Akekho vele ukhona lokho la. No, hayi lutho ngihlalele nje. Ukuthi mina ngimdala ngisanda kushalela unkosikazi wena. Ngicadwela ukiphi inhlahla. Kodwa phela uneyingane phela. Uneyingane phela iyodwa la ehlala. Hawu vele mungayazi ukuthi uzoyenzani imali vele ngixabeze ngayo. No iyodwa ukuthi isishadile naye. Hawu seshadile. Hayi shothi zama ubone nje uzoyenza. Manje mhlawumbe ubuke wathanda. Kodwa ke uthi yabona nje bangitshela ukuthi ye emabhenki. Ngizohamba emabhenki nje. Investe khona. Wethu uyakwazi ukukhuluma isilungu? Isilungu? No angikwazi. Ngeke kwaphezela lapho uze bakufika belungu lapha kwazi ukuthi sikhulumele. Lutho angikwazi futhi ngamane kufona umuntu kanjalo sengeke ngiphelezele into enengaka. Cha phela tuzongibona. Unawo nje umndeni. Ayidwa nawo umndeni. Wena ungibuza umkhwenyana athi-ke kodwa basekhaya bakhona bona. Nawe-ke kushuthi exactly the shuthi kwathanda ukubona uNjobane lapha. Unjobane lowo lutho hayi. Nje ukuthi lapha kukhiphe nje la sithi shwela ejwayelani lapha ephakethe thola abasosi. Hayi lutho akwazi. Siqhubekela phambili Njomane bayithi. Kodwa nje ubhasobheke ngoba uthi nje ujabulela ukuthi wena iLotto. Ubhasobha masuqhubekela phambili ingakho ngike-advise ngithi mina hamba ebhenki. Lalela bazulu ethi yabona njengoba ngisanda kwina le mali. Ikontate ngingakwazi ukuyithola kuqala shuthi esengikwazi ukuyithola nje manje. Yabona nje manje. Njenganje. Sengakwazi nje ukuthatha lapha kuse lapha leyo thola kamasoseji. Wena manje ngisemsebenzini khona ucingo fanele ngibuye ngelithathe ngapha eceleni. Siyedla lion lapha nje. Lutho hayi. Idina mhla sithola idina nje. Lutho ngisiye umuntu onjalo. Nkosami ngicela ukuphuthuma bengamsiza ngani bhuti. You are live on Alex and the Morning Crew.